Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. Kusasa ungqongqoshe wamaphoyisa osathathe umhlabakhefu Senzo Mchunu uyena ozokwethula ubufakazi ngaphambi kwekomiti lasePhalamende eliphenye izintolo zokugxambukela kosombusazwe namaqembu eGilamkhuba emsebenzini wamaphoyisa. Matter then remanded 6 November 2025, court 16 for outcome of the review application, be in court 8:30. Selihlehliselwe inyanga ezayo icala lenkohlakalo nokukhwabanisa elibhekene nesikhulu sezobunhloli uLieutenant General Dumisani Khumalo nabayisithupha asolwa nabo nabe befuna ukuxegiselwa imbandela yebheyili. Will deploy its officials to monitor the conduct of the examinations to ensure full compliance with the relevant regulations. Isikhungo esibhekele ubuqotho beyivivinyo ikamatikuletsheni uMalusi sithi konke sekumi ngomumo ngaphambi kokuqala kweyivivinyo zokuphela konyaka ikamatikuletsheni ngesonto elizayo. We are going to the World Cup, so the matter is close. We are not interested in the matter. Umengameli weSAFA uDeni Jordan uthi sesiwumlando isigameko esaholela ekutheni bafana iphucwe amaphuzu amathathu ngemva kokudlalisa uTebogo Mokoena ngesikhathi elakuleli libhekene neLesotho yize ayinamakhadi amaphuzi amabili. Mbukelisi kubingelele sikwamukele indabeni ezakusihlwa emzethulelo noxolo uMamtshali wakwaMwali ihlaba ngaleli mhlophe qwa sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyela kanye nathi namhlanje kusihlwa. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu osanikezwe umhlabakhefu esikhundleni kulindeleke ukuthi avele okokuqala kusasa phambi kwekomiti lesikhashana lasePhalamende elisungulelwe uphenya ngeyintolo ezibucayi ezenziwa ngumkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngasekuqaleni kaNtulikazi nonyaka. Igama likangqongqoshe uMchunu selivele ikhawu eyiningana eyinsolweni zokuthi usondelene kakhulu neGilamkhuba eseyingeneza gamanxa ekusebenzeni kwezagaza amaphoyisa. Umgagule uMchunu phambi kwekhomishana kaMadlanga kanye naphambi kwekomiti lesikhashana lasePhalamende njengokunguyena owayefuna ukuhlakaza iphoyisa elaliphenya ngokubulawa kosombusazwe KwaZulu-Natal. Nongkhomishana wamaphoyisa kuzolonke uJenene uFani Masimula utshele ikomiti lasePhalamende ukuthi uMchunu wayithathela ngaphandle kokuxhumana naye isinqumo sokufuna ukuhlakaza iPKTT. UMchunu kulindeleke ukuthi abeke olwakheke uhlangothi ngalezi izinsolo zokusondelana kwakhe nosomabhizinisi waseNorthwest uBrown Mukhotsi kanye noVusumuzi Cat Matlala. Umbuso ulungiselela ukuya enkantolo ephakeme ngenhloso inselele isinqumo sakamuva esithathwe mantshi uVusumuzi Mahlangu njengoba enqume ukushenxa ecaleni elibhekene nesikhulu sezobunhloli uLieutenant General Dumisani Khumalo kanye nasolwa nabo. Umbuso uthi isenzo sikaMahlangu singase sibambezele ubulungiswa. uLieutenant General Dumisani Khumalo kanye nasolwa nabo bavele kafushane enkantolo benethemba lokuthi bazoqhubeka nesicelo sokuxegiselwa ibheyili. Nokho kube nokubambezeleka njengoba umbuso ukuthi uhloso ukuthola ukucaciseleka ngesinqumo sokushenxa kwemantshi uVusumuzi Mahlangu okuyisinqumo esingaba nomthelela kumphumela wecala. And to our surprise, the presiding officer indicated to us that he's recusing himself from this matter. To which in our submission, we made it clear on record that we did not view him as a biased presiding officer, but he cited his reasons, and part of that was the allegations that were made against the judiciary in the Madlanga Commission. Ukhumalo nabayisithupha bakhalelwa amasongo kasigonyela ekuqaleni konyaka ngamacala enkohlakalo nokukhwabanisa eqokelweni esikhundleni esiphezulu kwezomhloli kaDineo Mokwele. Ngakolunye uhlangothi wayengummeli uMalisela Tefo utshela inkantolo ukuthi ufuna ukuba ingxenye yokuqhubeka kwecala ngenhloso ukuthi ezwe ithuba esicawini. Tefo balule ukuthi bayingozi labasolwa babhekene necala. Now they want to come and ask for the relaxation of the bail condition here so that they can go back to work. And for them to go back to work, people are going to be harassed. Khumalo and others, they've been harassing the people unlawfully doing the monitoring of the communication, private communication of the people.
You see, since he arrived at Crime Intelligence, Khumalo has been doing so unlawful things. uKhumalo nasolwa nabo bazobuyela enkantolo ngolwezi ukuze beqhubeke nezethulo zabo esicelweni sokuxegiselwa ibheyili. Amathimba abatakuli ayaqhubeka nokuthungatha indiza ezincane ezimbili eziduke endaweni yase Nottingham Road eHowick KwaZulu-Natal. Okhulumela isikhungo iAeronautical Rescue Coordination Centre uGregory Trichley uthi sekutholwe indiza eyodwa kanti obephakathi kwayo utholwe esephangalele. We are unaware of the purpose of the trip. It was a flight from the Mpumalanga region to KZN, and both aircraft were flying in a formation between the two airports towards KZN. We do know that there were two light aircraft, and both aircraft had reportedly one person on board, and it was from a flight school in the Mpumalanga region. A flight. Unfortunately, I can't give the names of them. So our search and rescue teams have been at this for just over 4 hours. We have just located one aircraft about 18 minutes ago, and sadly it's been confirmed that the one person on board has been found to be fatally injured. We are still continuing the search to locate the other missing aircraft. Isikhungo esiqinisekisa ubuqotho beyivivinyo ikamatikuletsheni uMalusi sithi konke sekumi ngomumo ngaphambi kokuqala kweyivivinyo zokuphela konyaka ikamatikuletsheni njengoba sekusele izinsuku ezisithupha ziqale ngesonto elizayo. Bangaphezulu kwezinkulungwane ezingamakhulu ayisikhombisa abafundi bakamatikuletsheni okulindeleke ukuba babhale izivivinyo zokuphela konyaka. Ibhodi uMalusi liqinisekisile ukuthi ukubhalwa kwezivivinyo ngeke kube nazihibe. Umalusi will deploy its officials to monitor the conduct of the examinations to ensure full compliance with the relevant regulations. Concerning assessment and examination guidelines, we would like to issue a stern warning to all learners and teachers alike to refrain from involvement in any form of irregularity or cheating during these examinations. Izifundo ezifana nezomlando phecelezi history kuthiwa zintula abazomaka amaphepha kodwa uMalusi uthi unezinhlelo zokugwema lokhu. Umalusi has identified a shortage of markers in certain of the DBE subjects, namely history and paper 3 for home and first additional languages based on the report submitted. uMalusi uthi kuseyinselele enkulu kulababhala izivivinyo zabo ngohlelo lwesimanje lwekhompyutha lokubhala online. Lizobuyela enkantolo ephakeme yaseGqeberha Eastern Cape ngolwesihlanu udaba ngokubulawa kwamalungu eCraddock 4 njengoba namhlanje lenkantolo ibibize umphenyi uKennel Mthetheleli Dweba kuleli cala. Umphenyi kuleli cala lokubulawa kwezishoshovu ezasingamalungu eCraddock 4 Colonel Mthetheleli Dweba uphekwe ngemibuzo ngommeli omele imindeni yalezishoshovu ezabulawa enkantolo ephakeme yaseGqeberha. Kanti ubuzo ukuthi ngesikhala uphenyo lwakhe wayenawo yini amadokoda lezishoshovu ezine. Those documents, it were files, and he indicated to me that the files were coming from our head office, Pretoria. And my task was to reconstruct the docket. Then I went through those files. Udweba uthi ngesikhathi eqala uphenyo ngoMbasa ngo-2021 wathola amaphepha athile enamacala amabili aphenywayo okuyiwona amnika isiqalo sophenyo. When I went through the documents that were in those files, I found out that there were 2 previous inquests, and those documents from the 2 previous inquests, that is Dipier and Zitzman, helped me a lot to guide me where to start. Udweba uthi yena umsebenzi ayinikwe wona ukuhlonza ofakazi kanye nabanye abangathinteka kuleli cala. Bukeli okwamanje sathi qu 8 kanti uma ngabe sibuya sokuphathela ukuthi
The full cohort of commissioners has instructed our lawyers to proceed with equality court litigation on an urgent basis. Ikomishana yamalungelo abantu isonga ngokunikela enkantolo uma owabe engumsakazi wokhozi ungizwe Mchunu engahoxisa inkulumo yakhe egxeka labo abathandana ngokobulili obufanayo. Singelelo sikwamukele uma ngabe usakungena udabeni oluphambili besibike ukuthi kusasa ungqongqoshe wamaphoyisa usathathe umhlabakhefu Senzo Mchunu uyena ozokwethula ubufakazi ngaphambi kwekomiti lasePhalamende eliphenye insolo zokugxambukela koSombusaro qembu leGilamkhuba emsebenzini wamaphoyisa. Asikhumbuze ke mbukela ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuzoyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Amaphoyisa ase-Western Cape athi azobeka eqhulwini udlame loyamene nobulili kanye nezigameko zokudutshulwa kwabantu eyidlange kulesa sizwe kulamaholide asehlobo njengoba kuphinde kwatholwa abantu abathathu abadutshulwe bashona eWood Bay. Amaphoyisa esifundazwe iWestern Cape athazibophezele ekunqandeni ubugebengu ngale kwesikhathi samaholidi aphinda aqinisekise nokuthi abafundi bamaTekuletsheni baqala ukubhala izivivinyo kuphelile. We had to incorporate the plan and we then presented the extended intervention plan to the minister looking at getting more resources because what we have sent here was what SAPS could afford on the baseline budget that was allocated. Lesifundazwe singesinye sezine kuleli ezinezinga eliphezulu lobugebengu obunodlame. Esigamekweni sokugcina kutholwe izidumbu zabantu abathathu abadutshulwe bashona eHout Bay izolo ebusuku. Undlobongela basemakhaya okuthiwa gender based violence si jonge i-firearms imipu ngendlela esetshenziswa ngayo apha kuba sincothule nengcambu ukujonga i-illicit goods drugs imiziyobisi impahla ezomgunyathi kuthiwa fake sijonge also i-robberies ezokurojwa kwabantu emakhaya ekuhlaleni okanye nasezivenkleni siza kuthi ke sijonge samkele indwendwe eziza kweliphondo laseNtshona Koloni. Kanti amaphoyisa asekhuthaze izakhamuzi ukuthi zisebenze ngokubambisana nezinhlaka zomthetho ukunciphisa isihlava sobugebengu kulesi sifundazwe. Umsolwa wokuqala icaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa umuzi Sibiya uphikile enkantolo ephakeme yasePitoli ukuthi wayena solwa nabo eFosloras ngosuku okwabulawa ngalo uMeyiwa. Usibiya ukhihle esikanandi enkantolo echaza ngezigameko zokuboshwa kwakhe wahlukaniswa nomndeni wakhe nathi wawungazi ukuthi ukuphi nokuthi uphephile yini la ekhona. Utshele inkantolo ke ukuthi amaphoyisa amhlanganisa nomalume wakhe aphinda amisa ekhaya kubo KwaZulu-Natal ukuyobona umndeni wakhe emva kwezinsuku eboshiwe ngoNhlaba ka-2020. Uthi washaywa ngamaphoyisa umndeni wakhe waphatheka kabi ukubona isimo ayekuso waphinde wezwa ngezinsolo zokubulala. Naye ngaphinda ngamchazela ukuthi la ngiboshiwe icala engalazi ngishawa amaphoyisa since angibopha asengishaye kaningi athi mina ngabulala uSenzo. So noma ngiwatshena ukuthi mina angazi lutho ngofaka Senzo zangibulala uSenzo ebelokho elibele ngishaya. Usibiya ke uphikile ukuthi wayeno Constable Sizwe Zungu ehostel eBasotho eFosloras ngosuku lokubuya kwaSenzo Meyiwa. Angazange ngize ngibe no Zungu nge-26 October 2014 eBasotho hostel. Angazange ngize ngibe nabo bonke labo accused nge-26 October 2016. Angazi lutho ngalokho akukhulunywa uZungu. Uvumileke ukuthi uyabaza abasola abathathu aboshwe nabo. Accused number 2 ngiyamazi akusiyena umngane wami. Accused number 3 angimazi total. Number 4 ngiyamazi wangasekhawoma. Number 5 ngiyamazi ungwakwantuli. Asikho isikhathi ngake ngathi ngihlangana nabo ngihlela ubugebengu noma ngenza ubugebengu nabo. Angisiyi umuntu oyisigebengu. Icala liyaqhubeka kusasa.
Ikomishana yamalungelo abantu isonga ngokunikela enkantolo uma lowo owabe ngumsakazi wokhozi uNgizwe Mchunu engahoxisi inkulumo yakhe egxeka labo abathandana ngokobulili obufanayo ngokuqoka imvunulo uma bebopha ifindo laSofa Silahlane. Ilo mfanekiso osabalele ezinkundleni zokuxhumana osuholele ekutheni kube nokuphawula kwabaningi. Lapha bekunomshado wabathandanayo bobulili obufanayo. Owabe engumethuli wezinhlelo emsakazweni uKhozi FM uNgizwe Mchunu uphawule ezinkundleni zokuxhumana egxeka lesenzo wathi laba abaxolise ngokugqoka imvunulo yakwaZulu. Abanye sebemgxekile ke uMchunu bethi usabalalisa ukucwaswa kwamalungu eLGBTQI+. Lento eyenziwe laba bantu abaganene ngobubodo irong kakhulu kangangoba bekufanele bona bexolise noma abahambisana nabo bexolise bese kuyaphela hayi bebangumsindo. Uma ebuzwa uMchunu ukuthi ngubani omnike igunya lokuphawula ngalokho uthe yena waqokwa isilo uMisuzulu kaZulithini ukuba abe ngabanye abagqugquzela isiko lakwaZulu. Nami bengiveza ulaka lwami njengomzali na njengomholi ongaphansi kobuZulu nangaphansi kwendlunkulu kaZulu owakhonjwa isilo ukuthi ngikhuze umhlola ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile nihlola mhlola muni jama kuzeliwe. Inhlangano iHuman Rights Commission ithi isiyalele uMchunu ukuba ahoxise ukuphawula kwakhe ebese eyaxolisa. Given that Mr. Mchunu has indicated via the media that he won't abide by the Commission's letter of demand, the full cohort of commissioners has instructed our lawyers to proceed with equality court litigation on an urgent basis. Ongumlomo wesilo umntwana uThulani Zulu uthe yize engeke aphawula ngenkulumo kaMchunu kepha uthi kusobala ukuthi abantu bayadinga ukufundiswa kabanzi ngokugqokwa kwemvunulo. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba zeSABC. iANC ithi izoxoxisana neIFP ukuze ubudlelwane balamaqembu bube nozinzo kuhulumeni wobumbano esifundazweni. Lokhu kwenzeka emva kwencindezi kwezinye inhlaka zeqembu zokuthi iANC ihoxe kuhulumeni wobumbano kulesi sifundazwe. Ukungaboni ngasolinye phakathi kweANC neIFP kubeka engcupheni uzinzo kuhulumeni wobumbano esifundazweni. Lokhu kulandela ukuxoshwa kwemeya yeANC kumasipala wesifunda uMkhanyakude uMnumzana Siphile Mdaka nosomlomo uMnumzana Solomon Mkhombo ngevoti lokungabethembi ubuholi babo. Ezikhundleni zabo kwafakwa amakhansela eIFP. Uphiko lwentsha leANC lusanda kusola iIFP neDA ngokubukela phansi iANC ngokugxambukela kwezombusazwe. Iqembu lithi okwenzeke eMkhanyakude kuyabadumaza kakhulu. Kuyinto ke sicabanga ukuthi ifaka upelepele ebudlelwaneni bethu phakathi kweANC neIFP. Kodwa nakuba kunjalo iANC ke isazoba nomhlangano neIFP. Undunankulu waKwaZulu Natal uMnumzana uThamsanqa Ntuli usekhiphe imbiko ngophenyo lwezinsolo zokukhwabanisa nenkohlakalo eminyangweni eholwa yiANC. Lolu phenyo lusukela kwizinsolo zokungahanjiswa ngendlela kwamathenda kanye nokugxambukela kwezombusazwe ezithinta ungqongqoshe wezempilo uNkosikazi Nomagugu Simelane nongqongqoshe mfundo uMnumzana uSipho Hlomuka. uNtuli usedlulisele ophikweni olukhethelekile oluphenya amacala abucayi iSIU ukuthi iqhubeke nophenyo. ANC siyawamukela ukuthi inoma yombani umuntu osuke esebenzela isizwe nomphakathi kudingeka ukuthi ekusebenzeni kwakhe isizwe kube khona abazobheka ukuthi ukusebenza kwakhe kusahamba ngako yini. iANC iphinde yaphendula ngesaziso seqembu leMK mayelana nesiphakamiso sokungabethembi ubuholi bukaNdunankulu. Nginonhlakanipho Magwaza ezindabeni zeSABC eThekwini. Ikomiti elibhekele ezokuvikela iPhalamende lifuna ukubhalela ihhovisi lomgcini mafa liphakamisa ukuthi kwengezwe isabelo mali somnyango wezokuvikela ukubhekana nezinkinga zobugebengu eyibhekene nemingcele yaseNingizimu Afrika. Amalungu ekomiti abeholwa usihlalo uMalusi Gigaba abeyohlola isimo semingcele eLimpopo. Izolo besivakashele e15 Sai okuyisikhungo la qeqeshwa khona amasosha athunyelwe emazweni angaphandle saxoxisana nanawo amasosha uqobo. Namhlanje sila eBait Bridge ukuzozwa ukuthi iziphi inselelo sizohasiye kwiborder emngceleni siyobheka ukuthi kwenzakalani ebese siphinde kusasa ke
sihlangana nezikhungo ezahlukahlukene okuhlanganisa neBorder Management Authority kanye neSouth African Revenue Service ukuthi sizwe nakubo namaphoyisa ngasohlangothini lwabo ukuthi izinselela ababhekene nazo lana nezingqinamba banazo iziphi nokuthi yiphi indlela esingabalekelela ngayo ukuthi bayixazulule. Umengameli weSAFA uDanny Jordaan uthi sesiwumlando isigameko esaholela ekutheni Bafana iphucwe amaphuzu amathathu ngemva kokudlalisa uTebogo Mokoena ngesikhathi lakuleli libhekene neLesotho yize ayinamakhadi aphuzi amabili. South Africa, we qualified with nobody's help. We stood, the players, the coach, the management. Thank you very much. Fly America. Umengameli weSAFA uthi ayekho uzothathelwa izinyathelo ngenxa yephutha lokudlalisa uMokoena namakhadi aphuzi amabili yize lokwabeka engcupheni amathuba eBafana ukuhlungela indebe yomhlaba uthi kumqoka ukuthi iBafana iyaye eNorth America. We are going to the World Cup, so that is, the matter is close. We are not interested in the matter. Ilungu lesigungu esiphezulu seSAFA sifuna ukuthi lenhlangano ithole uxhaso oluthe xaxa. If government spends more money on South African football, like all the white businesses spend money on rugby and cricket, we can be a powerhouse not only in Africa but in the world at large. Kusenjalo iqembu lithaleke igoli namhlanje kuseni ngemva kokuqopha umlando eMbombela. This is history, and of course we live in the moment, and there's always the next assignment. You don't really get the time to reflect. Now already I'm taking off my national team hat and I must focus on Sundowns because I'm traveling tomorrow to Nigeria again, and that's the nature of the beast. Uzibandlela uzobe isikhathi esimatasa kakhulu kuBafana njengoba leli qembu liyodlala kuAfcon eMorocco. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu noTiny Ntshiza. This is where the story starts and places where others overlook. Ayanda. We're here every day, tracking service delivery failures, protests, the voices behind the headlines. Indeed, we follow the thread from council chambers to court steps, holding power to every promise and every answer. From neglected streets to the courts, the agenda holds power to account in real time. If it's happening, we're on it, live. This is The Agenda. The Agenda, 9 a.m. to 12 p.m. only on the SABC News Channel, SABC Plus. Why do you think this constitutional court has unleashed such angst among some men? They are trying by all means to protect the surname. Surname is a great thing to us. What we need to start working on is delinking names to matrimonial regime or marriage itself, right? Because that's the problem. The whole farce is just an overstretch. Because the surnames, especially for us South Africans, they are an import themselves, and we have learned to live with them. If this ruling said men must now adopt surnames of their wives, we would have been having a different conversation. But it would not have said that because all it was doing it was interpreting the implications of an equality provision in relation to the Births and Deaths Registry Act. If it's understood by everyone that there is a great responsibility in giving a surname, South Africa isn't going to go down in flames as people are declaring. Our editorial guidelines are anchored on independence and impartiality. That is why credibility and trust is core to our DNA. From Saldanha Bay on the Cape West Coast, we've been bringing you wall-to-wall coverage. I'm Vanessa Puna, SABC News, independent and impartial.
Nginibingile babukele emakhaya ngiphinde nginamukele kwesimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ke sibheke simi kanjani zoqaphela kanje mbukeli akhona ke nje lamathuba emvula thandi banje aqiniseka kakhulukazi ngempela masibheke nje khona ke kweli kaMthaniya kuyana kanjalo esifundazweni eMpumalanga kuyanjalo ke nasesifundazweni iLimpopo kanti ke futhi nako sasa ngasho nje ukuthi makhulu ke amathuba emvula lindelekile nje kakhulukazi ngempela masibheke nje khona ke esifundazweni Eastern Cape kuyana kanje isifundazwe iKwaZulu Natal kuyanjalo ke nakhona ke esifundazweni iLimpopo kanti ke isixwayiso sethu ke sakusihla siphuma lapha na South African Weather Service simi kanje uzoqaphela nje mbukeli khona ke lokho kuduma komndobo bungozi nje buqiniseke nje kakhulukazi ke mawubheke nje khona ke esifundazweni iLimpopo kuyanalo esifundazweni eMpumalanga kanti futhi nako sasingaphinde futhi silindele nje isixwayiso esifanayo nje khona ke esifundazweni iLimpopo kuyana kanjalo esifundazweni ke eMpumalanga msana ke lo amoya ke ongadala wona ke umlilo kanti ngaphinde futhi silindele ke nje lo amoya ongadala wona ke nje umlilo kakhulukazi ngempela masibheke nje khona ke esifundazwe iFree State indlela yakho nje mbukeli makuthi nje bibheke khona ke nje entshonalanga yeKapa uzoqaphela nje ukuba ulwandle ligubha amagagasi kanti ke amazinga okushisa aphansi kusihla ngasho nje siliyabande kakhulukazi ngempela mawubheke nje lapha eKapa lodumo singawulindela nje u11 bande njalo ke nakhona mawubheke nje lapha eAppington lakubuza ngempela ukuthi ngibonga ke ngo12 bande njalo ke nakhona ke eGoli singawulindela nje u14 masibheke nje khona ke eMelo singawulindela nje u14 sithanda ukuthi nje lifudumale ke namhlanje ebusuku eMusina ngasho nje ukuthi liyashisa ngo22 masibheke nje khona ke Larry Smith lime nje ku12 kanti ke eThekwini liyashisa ke namhlanje ebusuku ngo19 sithanda ukuthi nje liphola ke Gqeberha ngo14 kanti ke kusasa ngasho nje ukuthi lifudumele ke nje eKapa lodumo ngo20 liyashisa eAppington ngo30 shise njalo ke lapha na koGoli koSoweto kwaNdongazaduma lime nje ku31 nakhona ke Musina singalindela nje ukuba izulu lishise ke ngo35 lishise njalo ke nakhona ke eMelo singalindela nje u27 kanti masibheke nje Mnambithi singalindela nje u26 kanti ke Richards Bay ngingasho nje ukuba izulu ke nje lipholile ke singawulindela nje u22 mawubheka nje khona ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi lapha na koChesterville singawulindela u22 thana ukuthi nje liphola ke nakhona ke Gqeberha singawulindela nje u17 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe Bukelisi sibeka lapha bese kuphathele zona kusasa abakhonoza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa nibe nobusuku obunandi kahle